Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha e-SABC lihaye. I-MK Party imsusile kwisikhundla sikanobhala jikelele walombutho uFloyd Shivambu. Oku ke kulandela utyelelo lwakhe kwilizwe laseMalawi nalapho ke wayehlangene khona noPastor Bushiri. uShivambu ke uza kuba lilungu lalombutho epalamente ukusukela ke eksekweni kwawo lombutho malunga neenyanga ezili-18 ezidlulileyo. I-MK Party sele inonobhala jikelele abane kwisithuba nje seenyanga ezili-18 yasekwayo. Uyawuqonda ukhumbule embukelo ukuba ngaphambili kwakukho uGqirha Sifiso Maseko. Njengaphambili ke uFloyd Shivambu naye wasuswa njengonobhala jikelele emva kokuba ethabathe isikhundla sikaGqirha Sifiso Maseko ukusukela eksekweni kwayo malunga neenyanga ezili-18 edlulileyo. Internal divisions, factions, and perceived instability have been consistent with the ranks of the MK Party in a bitter battle for positions amid personality clashes. The first Secretary General of the party, Sihle Ngubane, was only in office for 3 months. He was followed by Arthur Zwane, who lasted for 30 days, and then Dr. Masego, who spent 4 months in office before resigning. Shivambu lasted for just over 6 months, but clashed with Duduzile Zuma Sambudla and others who spearheaded the campaign for his removal. The national officials have come to a decision to redeploy Commander Floyd Shivambu as the Secretary General of the party and redeploying him to the National Assembly. Excuse me. We believe that his redeployment will strengthen the MK Party caucus as the official opposition, as Commander Floyd Shivambu carries a wealth of experience as a former Member of Parliament. We would like to thank and acknowledge Commander Shivambu's contribution as both the national organizer and Secretary General of the MK Party, and the role he has played in contributing to the advancement of the organization. His invaluable skills and experience as a politician will continue to benefit the MK Party in his new role to which he is deployed. The national officials have had discussions with Commander Floyd Shivambu, engaged with him pertaining to his redeployment, and he has duly accepted this particular position as directed by national leadership. The party now has to look elsewhere to fill the important position of Secretary General. Party spokesperson Ntlamulo Ndlela, Phumlani Mfeka, and Bongani Baloyi, the national organizer, have been touted to take over as the engine of the organization. The position of Secretary General of MK, I don't know, should I say, is a poison chalice, because we have had so many Secretary General. Yeah, I think he's the third. So, and clearly that position is going to be interesting to see who's going to occupy it. But perhaps a bit of credit, he did appear to have stabilized the party in terms of setting up the structures, and I think that role, and I think you could hear even from the speech or the statement somehow acknowledging that he did somehow help in stabilizing the party in terms of putting together the structures. But the fact that from day one, when he was in that position, there were people opposed to him. So that told you that, I mean, his work was cut out for him. So clearly, perhaps he could have acted better. Whoever is picked to run the affairs of the party as Secretary General will face an uphill battle, not only to try and unite the party structures, but also improve its dismal performance as the official opposition. Samkele Masego, SABC News, Johannesburg. Right, mbukeli we-SABC lihaye ukufumana ke ngakumbi ngoku ke nezinye ke indaba bezithe zanqenqeza phambili kule veki kwezopolitiko. Masamkele ke unjingalwazi uBheki Mngomezulu nongumhlalutyi wezopolitiko. Prof, masikubulise sikwamkele sibambe ngazibini ngexesha lakho ngalentsasa. Wasisikhole sa amanibulise kuwe kanye nakubaphulaphula.
Prof, siyasabona uFloyd Shivambu esuswa njengonobhala jikelele we-MK Party. Siyaqonda into yokubana ungenile kulo mbutho emva kokubana khona erhoxisiwe kumbutho we-EFF. Sijonge nje i-8 months nje kuphela kulo mbutho. Ucinge ntoni ngesigqibo esithathwe yi-MK yokuba simsuse angene eParliament? Sisikholisa ukuba bekuya ngami uFloyd Shivambu ubengeke asuswe esikhundleni sakhe sokuba uSG noma unobhala jikelele weqembu leMK Party ngoba selokhu efikile kunezinto eziningi akwazile ukuthi azenzele iqembu lakhe okuyi-MK Party. Kodwa ke ngiyacabanga ukuthi isinqumo esithathwe ubuholi beqembu kube ukulandela umthethosisekelo weqembu ikakhulukazi usection 3 subsection J nokuyinto uFloyd angayiphikisi ukuthi kwaba iphutha ukuthi aye eMalawi engasitholanga ilona engayitholanga imvume elona eqenjini. Kodwa ke ngenxa ukuthi ubuholi beqembu ukuthi kube nezikhalo eziqhamukile ngaphakathi nangaphandle eqenjini zikhala ngokuthi lokho kwangafanele kwenzeke ngakho iqembu kufanele lithathe isinqumo. Mina bengizolihengisha ngenye indlela lolu daba. Bengathi ukwenelisa labo abanezikhalo akabhale incwadi axolise ukuthi uyalibona iphutha lakhe uyalivuma angeke liphinde lenzeke kodwa bese bemgcina futhi esikhundleni ukwenzela ukuthi iqembu likwazi ukuthi libe nozinzo. Mina leso sinqumo bengizosithatha kodwa ke iqembu linezizathu zalo ukuthi lenze ngendlela lenze ngayo. Njengokusisho into yokubana xa yebonakala Floyd ukhangeleka ngathi noko ligorha elingenabatha ingakumbi kubukhokheli bakhe. Ucinga uba mhlambe ukubuyisela kwakhe kwakhona eParliament kuzawuqinisa lo mbutho ukhumbula into yokubana ngonyaka ka-2026 kulapho sizawubona i-municipal elections and ke mhlambe abanye abantu bathi noko ingathi yi-demotion. Uthini? No, okokuqala dadewethu mina owami umbono uthi ukuyisa uShivambu eParliament akulona iphutha uma uzobheka ukuthi MK Party lona qembu eliphikisayo ngoba iDA ekade iqembu eliphikisayo isingxenye kahulumeni. Uma ke uyiqembu eliphikisayo kunezinto ofanele uzenze kunolwazi ofanele ube nalo. Abakhona abaholi beMK abaseParliament abawazi umsebenzi wabo kodwa futhi bakhona abangamalungu amasha. Ukufika ke ukaShivambu azoba ingxenye kahulumeni kuzwelonke kuzolisiza iqembu ekutheni lenze umsebenzi walo njengeqembu eliphikisayo. Ukube kuthiwa isimo besingeyona lento esiyona ukuthi uFloyd ususwe esikhundleni sokuba uSG wayeswe eParliament. Mina bengizokushayela ihlombe lokho kwenzekile ngoba vele MK iyadinga abantu abanamava noma abanesipiliyoni njengeqembu eliphikisayo. So ukusebenza kwakhe eParliament angikuboni kuyiphutha. Inkinga ke ukuthi ngoba uyakhona emva kokuthi esuswe esikhundleni sokuba uSG. Yileyo nto ke yenza abanye abantu bathi yi-demotion leyo. Kulokho mina nginombono ukuthi bekufanele kube khona iqembu elikwenzayo njengoba sengishilo ekuqaleni mina bengizokwenza ngenye indlela. Kodwa kumisa eParliament yinto engibona ibalekile ukuze iqembu likwazi liqine libe yi-opposition strong kungabe nje ukuthi opposition ngegama kuphela. Prof, zimbalwa nje iveki apho siye sabona uMzwanele Manyi esusiwe kubeni inkokheli yombutho eParliament. Nangoku siyaqonda into yobana akacaci ukuba ngubani inkokheli yombutho eMpumalanga. Kuyabonakala into yokubana lukhona uzinzo olungekho kulo mbutho kuba xa sijonga amagama aselasisiwe ingakumbi ke konobhala jikelele ngonobhala ajikelele abane. Simbonile uSihle Ngubane, sambona uMzwanele Manyi njengoko nditshilo noArthur Zwane sambona yena nje just in a period of 2 weeks wabe kanti yena uyazikhwebula esithi mninzi umsebenzi. Siyazibuza into yokubana kwenziwani kanti kwesisikhundla bagcada besenzwani? Isikhundla sokuba unobhala jikelele eqenjini dadewethu isikhundla esibaleke kakhulu. Yileyo nto eyenza abanye bethu babe nezikhalo uma kukhona amanye amaqembu ezombusazwe ano-SG abakhombisa ukuthi abayazi into abayenzayo. So ke uma ngabe uSG usuke uyinjini yeqembu. So ingakho kufanele lube khona uzinzo lokho kuthiwa i-political stability. Kufanele ube khona uzinzo kulesa sikhundla ukwenzela ukuthi iqembu likwazi ukuthi lizakhe liye phambili ngoba njengoba kade sisho uFloyd Shivambu ukwenzile lokho kulesikhashana esincane kade khona ngaso. So ke umuntu okulesa sikhundla kufanele kube umuntu 1 owaziyo umsebenzi wakhe, 2 oyaziyo imigomo yeqembu, 3 owazi kahle umthetho osisekelo weqembu onenhloso ukuthi akhe inhlaka zeqembu ukwenzela ukuthi uma lizilungiselela ukhetho njengoba kuze ukhetho lwango-2026 nango-2029
kube umuntu ozokwenza izinto ngendlela. So ke ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe iqembu kuzofanele libukisise kabusha ukuthi umuntu ezomfaka akakahlale isikhathi kuze kudlule ukhetho la ngo2026. Ndiyasifuna nje wena Prof into yokubana uzithele qabaqaba ngekamva lakhe uFloyd kwezopolitiko kubuye bonakala into yokubana isikhokelo sakhe xa sizamjonga into yokubana usuka engusekela mongameli we-EFF ngoku wangunobhala jikelele ngoku ubuyiselwa epalamente. Ungathi ikamva lakhe kwezopolitiko lime njani? Kuzoncika ekutheni yini eyenzekayo ukusuka manje kuyaphambili. Ukuya kwakhe eParliament uzobonisa ukuthi unalo ulwazi lokuthi iParliament lisebenza kanjani, izinkulumo zaseParliament zisingathwa kanjani nezinto ezifana lezo. Uma ekwazile ukwenza lokho, ngoba ngimthatha njengomunye wabantu abangama strategists abakwaziyo ukuthi uma benikezwe umsebenzi othile bawenze ngendlela. Ukwenzela lokho ku-EFF, wakwenza lokho ku-MK. So ukuya kwakhe eParliament angikuboni mina kusho ukuthi sekuphelile ngaye kwezombusazwe, ngoba uma phela useParliament usekhona kwezombusazwe, ziningi izikhundla kanikezwa zona, noma enganikezwanga izikhundla kukhona iqhaza azolibamba. So ke angicabanga ukuthi ikusasa lakhe kwezombusazwe seliphelile. Enye yezinto ezitshotshenhla eniqinisekile into yokubana nabemi boMzantsi Afrika bayaqonda okanye bayafuna ukuyiqonda ngumba wentsebenziswano phakathi kweqela le-MK ne-EFF. Mhlawumbe singabona into yokubana la maqela amabini angasebenzisana? Ipolitiki letadewethu kungenzeka noma yini. Uzokhumbula ukuthi izolo lokhu ke kwaba khona izinkulumo phakathi kwakhe uFloyd Shivambu esengu-SG we-MK Party kanye futhi nomholi we-EFF uJulius Malema. uMalema ngokwakhe uthi akusoze kwenzeka ukuthi i-EFF isebenzisane ne-MK, kodwa ke ipolitiki le awukwazi ukuthi usho kanjalo. uShivambu ngasohlangothini lwakhe wathi mebuza lo mbuzo ngabanye ozakwenu, wabuzwa okokuqala nge-ANC ukuthi bayithatha njengesitha yini. Wathi no, i-ANC ayisona isitha se-MK. Wakubeka ke ngolimi lwesingisi wathi siyithatha njenge-strategic opposition, futhi abantu esiphikisana nabo kodwa abazosiza ekutheni sizilungise nathi sibasize ukuthi bazilungise. Wathi umebuzwa nge-EFF wathi i-EFF ayisona isitha se-MK, siyithatha njenge-potential strategic partner, okusho ukuthi ngokuhamba kwesikhathi kungenzeka sibambisane ne-EFF. Ngaleyo ndlela ke wayisho khona ukuthi kwipolitiki usuku lubaleke kakhulu, amahora abaleke kakhulu, iviki libaleke kakhulu, ayikho into ongathi for sure lokho angeke kuze kwenzeke. So kungenzeka ukuthi lamaqembu agcine isebenzisana, okwamanje kubukeka sengathi akulula ukuthi kwenzeke lokho, kodwa ke ipolitiki lesisingenzeka noma yini. Prof, ndiyafuna sisuke apha kuFloyd Shivambu sigxile pha kwelatyala elisukela kwisivumelwano sokuthenga kwezixhobo zalapha eMzantsi Afrika ngo-1999. Nalapho ke sibone inkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu ngolwesibini isichithile isicelo esifakwe yinkampani yezixhobo zaseFrance iThales kunye ke nowayesakuba ngumongameli uJacob Zuma sokuba bakhululwe kwelityala lolwaphulomthetho. Prof, kukhangeleka ngathi badlala amaqhinga okuhambisa ixesha, ungathini wena? Umbuzo ukuthi abahambisa ixesha ilaba abamangalelwe noma abamangali okuyi-NPA noma kuhulumeni. Ngoba kunezinto eziningi okufanele siziphendule lapho. Okokuqala nje imibuzo okufanele sizibuze yona ukuthi ngesikhathi kuthengwa lezi ayikhali ubani owayephethe izwe kwi-national. Umbuzo wokuqala lo. Okwesibili ubani owayengongqongqoshe wezokuvikela, i-Minister of Defence. Okwesithathu ubani owayenamandla ukuthi abe nesinqumo sokuthi kwenzakalani ngokuthengwa kwezikhali. Ileyo mbuzo okufanele siyiphendule. Kodwa ukuphendula lo mbuzo wakho ukuthi kukhona mhlambe abathenga isikhathi, kuyiqiniso ukuthi kunemithetho ebekiwe elawula ukusebenza kwezwe noma ngabe yiliphi okufaka phakathi eNingizimu Afrika. So uma umuntu esebenzisa umthetho ngendlela efanele, akufanele bese sithi lo muntu loyo uzama nje ukuthi ahambise isikhathi, ngoba vele phela usuke esebenzisa umthetho osuke uvela ukhona. So ke ngangokuthi ke umuntu ufuna ukugxeka abamangalelwa noma ufuna ukugxeka uhulumeni noma agxeke i-NPA, bese ke kuba isinqumo sakhe leso. Kodwa nje khona umthetho njengoba unjalo, uma ngabe nginelungelo lokuthi ngisengadlulisa udaba noma ngisengavusa ezinye izinto,
nelungelo uma nje ngikwenza egameni lomthetho. Iphutha ukuthi mangizokwenza izinto eziphambene nomthetho lokho akwamukelekile. Prof, elityala sele lidonse iminyaka engamashumi 20, over 2 decades. Siyaqonda into yokubana ngoku umbuzo Tshotshentla kukuba xa sizawujonga i-credibility yezomthetho ingakumbi kwi-high profile cases ezifana nezi esizawuquka abantu abangomongameli, ungathi mhlawumbe i-credibility yezomthetho ilibeka phi lityala ingakumbi xa sijonga into yokubana sithetha apha ngama-20 eminyaka oko liqhuba? Dadewethu kuyofana sikhuluma iqiniso. I-NPA ilahlekelwe isithunzi. Ngizwile ulona ophethe kwe-NPA u-advocate uShamila Batohi ezama ukuchaza ukuthi yini iziziphi inkinga ababhekene nazo, amasalary ukuthi awekho esimene esikahle, bayaqasha abantu bayahamba. Kodwa lezo izathu azisho ukuthi i-NPA inesithunzi. Isithunzi siphelile. Into ayibekayo yizathu ezenza ukuthi i-NPA iphelelwe isithunzi. Ukhuluma ngale cala leli sikhuluma ngalo le Armsdale, kukhona icala lika Senzo Meyiwa, sikhuluma ngamacala athinta oBatohi, athinta oBushiri, athinta amaGupta, sikhuluma ngecala lasephalaphala okwathi kunobufakazi obuningi obukhona kwathiwa there is nothing to prosecute bekubeka ngolimi lwesingisi. Sikhuluma ngodaba lwakamuva lwalengane yase-Eastern Cape uCwecwe. The list goes on. I-question is, i-justice system yethu ingabe yenza okufanele kwenze noma mhlambe yenza okwehlukile? Umbuzo wesibili, ingabe i-independent njengoba kusho umthetho sisekelo noma mhlambe ijaja icala ngokubheka ubuso bomuntu esikhundleni sokuthi ibheke isenzo esenzekile? So iqiniso lilonke dadewethu, i-confidence yabantu noma ukwethemba kwabantu bethembe i-NPA kwehle kakhulu, banezizathu futhi zalokho. Prof, ngoku siyabona into yokubana noko inkundla isichithile isicelo sokuhlanganyiswa. Ingaba mhlawumbe phambili singabona elityala liqhubeleka phambili ngengxoxo kwaye sibone nobungqina ophathekayo esathi sibone, okanye sizawulinda eminye iminyaka engama-20 kude kube kanti kwenzeka i-progress? Asike silinde iminyaka engama-30 kuya phezulu dadewethu uma uzobheka ukuthi yini eyenzekile kusukela ngaleso sikhathi kuzofika manje. Anginalo ithemba lokuthi lolu daba nezinye ezisenkantolo zizofika esiphethweni, ngoba kubonakala sengathi ayikho lento okuthiwa i-agency ukuthi abantu bafise ukuthi udaba lufike esiphethweni. So ke angicabanga ukuthi ke sengenzeka umlingo manje sithi ngeviki elizayo noma ngenyanga ezayo kukhona ushintsho ozoba khona. Angikuboni kwenzeka lokho. Njengamanje sikhuluma indaba ukuthi uShamila Batohi isikhathi sakhe siyaphela ngoJanuary, kuzongena omunye, asazi ukuthi uyokwenza njani. Asike silinde sibuke, kodwa nje iqiniso dadewethu, hayi mina nginalo ithemba ngempela i-justice system yethu has failed us as a nation. Prof, usekulomba wokuba i-NPA kuyabonakala into yokubana isithunzi sayo siphelile kwaye i-justice kuyabonakala into yokubana ayide iphumele kumacala amaninzi. Ndiyafuna into yokubana ke sijonge u-Ace Magashule uba uye wathini emva kokuba ijaji igqibe kwelokuba mayinqumamise okanye ukhutshwa kwakhe uMuradi Cholota kuyo kwabe kanti akukho semthethweni njengoko esuke eMelika. Ngaphambi kokuba sibe nodliwano-ndlebe make sirhabule sifinca apha Prof. The lawyers are also supposed to get instructions from us. And that's why I feel at times I must talk, because it's supposed to be break and lawyers must consult us so that we give them instructions, because it's also about us and our time. So the state is playing games here. It is playing games. They know that they don't have a case and they are still going to be embarrassed. They are going to be embarrassed. You will see, and that's why we are ready to embarrass the state. Do you think that the judgment from yesterday actually weakens the case against you? You've always said that, as you are saying now, that the state does not have a case. They can do whatever. They can do whatever. They will never find Cholota guilty of anything. They can, you know, they're still applying apartheid tactics of the past. But we have fought against apartheid. We'll still fight against injustices. You can see I'm angry because out there we are corrupt. They know what is in that record. There's nothing like we left here. When we left here, our records were working.
when they arrive there, the recording doesn't actually work. We are not fools. Wait until I am in the box, because I've said I want my day in court, and I'm going to prove that this case is political, because political giants and heavyweights will be here in this court. Ndiyaqonda Prof into okubana uyamva uAce Magashule ezityandikila futhi evutha ngumsindo kuba kaloku inkundla ephakamileyo yaseBloemfontein ifumanise ukuba ukhululwa kwakhe uMoradi Cholota kwakungekho mthethweni. iNPA iphulukene nelinye ityala sehla kwakhona isithunzi njengoko esitsho uAce Magashule into okubana ingathi basebenzisa amaqhinga aphaphambili ngocalucalulo. Luthini ulivo lwakho Prof? Dadewethu into eshiwo esimahashule isibuyisela embuzweni wakho oqala ukuthi ingabe mhlawumbe abantu bazama ukusebenzisa umthetho ukuthi babe nama delaying tactics noma bebenze indlela ukuthi icala lingasheshe liqhubeke. Ubuya lapho ke kulo daba lolu kaMagashule kuyacaca ukuthi abantu okuyibona abadelay isi process akubona abamangalelwa abamangali uhulumeni uqobo lwakhe uyena owenza ama delaying tactics. Umbuzo ke ovelayo lapha ukuthi kanti labantu umthetho babe ufunde kuphi, ngoba uma wenza lezi zinto uma extradition uthatha umuntu kwelinye izwe umbuyisa kunendlela ezilandelwayo, kunenqubo elandelwayo. Ubani okuyena ofanele agunyaze lapho? Umuntu ophethe iNPA noma uminister kwa justice? Lezo zinto ama basic things okufanele ngisho umfundo owenza ilaw unyaka oqala kwa law ngoJune uma ungambuza lezo zinto uzokunikeza impendulo eqondile. Umbuzo ukuthi labantu abangamajaji abango-advocates abangama-lawyers abakwazi lokho. Bese ke okwesibili lento ayishoyo ukuthi kusibuyisela esikhathini sobandlululo. Ngiyavumelana naye ngoba uma uzobheka indlela uCholota alethwa ngayo ufice ukuthi uboshwe izandla uboshwe inyawo ngathi nje isigila mkhuba esikhulu esaziwayo esiyingozi emphakathini okungelona iqiniso babekwenzelani lokho. Ngesikhathi bemlanda le yini abayitshela uhulumeni waseMelika uma ukuthi basenga ezimithiyo noma baqamba amanga babekwenzelani lokho? Kuthini lokho ngeNPA? Kuthini lokho ngohulumeni wethu? Kuthini ngezwe lethu? Ngoba lezo zinto ufanele uzibheke uma usesikhundleni ukuthi awuyisebenzeli wena wedwa kodwa usebenzela nezwe okuyilona obelonga kulona, okusho ukuthi ke khona izinto eziningi ezingahamba kahle lapho. Prof, uAce Magashule umile kwelethi yena umsulwa ucinga uba mhlambe isigwebo siza kuqinisa elityala lika Ace Magashule kwaye silenze buthathaka elikahulumente kuba nawe uyaqhubeka esitsho into okubana uza kubahlaza kuba ubungqina abukho. Ngokomthetho sisekelwa seNingizimu Afrika dadewethu uma umangalelwe kuthiwa awunacala kuze kube ukuthi ijaji likuthola unecala noma ungenacala. Thatha isibonelo ngale nsambatheka ulona ku-Omotosho. U-Omotosho wayinamacala u-32 ayebekona. Ijaji laqhamuka lathi hayi akanacala kuwona onke la macala lawo. Siyazi mina nawe nomphakathi ukuthi unamacala wenzani, kodwa ijaji lithini akanacala. Kuba khona ke ezinye igameko lapho uthola khona ukuthi umuntu usolwa ngezinto ezinobufakazi obungaphatheki. Kodwa uthola ukuthi ijaji izofika lithi hayi unecala limnikeza isikhathi esingaka edonse ejele. So ke lento yomthetho isithanda ukuba inkinga dadewethu ngoba awusahlulelwa ngezenzo zakho, wahlulelwa ngokuthi ubani. Uma uAce Magashule ethi akanacala okwamanje uqinisile vele ayikho inkantolo emthole necala, sekuya ngokuthi ke uma ngabe udaba selulalelwe lwafika esiphethweni ijaji liyophuma nasiphi isinqumo. Uma ufakazi abekayo buphatheka ibona obuyomkhulula. Uma ke kuwenzeka ke mhlambe kube nokungenela kwezombusazwe njoba esola kungenzeka abeke ubufakazi kodwa futhi egcineni ukuthi unecala. So lilonke awugwetyelwa izenzo zakho kodwa iya ngokuba ungubani njengoko esitsho noAce into okubana yonke lento ibonakala ngathi inefuthe lozopolitiko. Siyaqonda into okubana ijaji echophele elityala uJudge Philip ulihlehlisile umhla we-26 kaJanuwari kulonyaka uzayo. Ingaba amathuba Prof angakanani kwelityala kwaye singabona mhlawumbe umtshutshisi ejongene neziphi izinto kuyo yonke lento eqhubekayo? Umbuzo nje wokuqala dadewethu singawubuza ukuthi lize lihlehliselwe uJanuary nje ibuphi lobufakazi obusha obudingekayo iNPA engakutholanga kuze kube manje. Umbuzo wokuqala ofanele siyibuze wona. Nanokuthi ke njengoba lihlehliselwe uJanuary ngonyaka ozayo
yini lena engaka okufanele ukuthi yenzeke kusukela manje kuze kube uDisemba wanonyaka engenzekanga kule minyaka engaka edlule ngoba phela lecala alilisha kade laba khona NPA is on record isho ukuthi yona iready ikulungele ukuthi icala lingaqhubeka noma nini iyanikezwa ithuba ithi manje ulona udaba lohlehliselwa ulona uJanuary ngonyaka ozayo yini lena engaka izokwenzeka so ke kunembuzo eminingi dadewethu kunane impendulo sesiyolinda nje sibone khona uma kufika ngoJanuary ayile kuphinde sihlehliswe yini Kulomba we-NPA obonakala ngathi umadolwanzima ingakumbi ekusombululeni amatyala siyaqonda nje ukubana iDA namhlanje inodliwano ndlebe nonondaba nalapho icacisa ngemingeni ye-NPA kwaye ithi thaca izisombululo mhlambe phakathi kwezinto prof abathe babe kanti bayazikhankanya bachila into okubana i-NPA ifuneke izama into okubana izimele kube khona nomba webudget bade bathi mhlawumbe if kungafakwa abafundi funda isifundo sezomthetho badityaniswe mhlawumbe bazoza namaqhinga athile phakathi kule miceli mngeni NPA ejongene nayo ungathi mhlawumbe xa sizawujonga kwi-issues especially ngaphakathi kuzo zeziphi kanye kwaye bona bebodwa bangasombulula njani umbono we-DA uyezwakala dadewethu ngoba uma uzobheka into eyenzekayo ku-justice system ubheke into eyenzekayo kwezempilo kwe-elon eze-health kuney'nkinga ey'ningi lapho-ke kunabafundi abenza unyaka wesine nonyaka wesihlanu obonayo ukuthi labo bafundi sekuseduze ukuthi baqede yini kungasetshenziswa labo bafundi labo ukusiza lapho kuney'khala khona uma kukuthi uhulumeni akakabi nayo imali engazi nayo nje ukuthi imali kwenzeka kanjani ukuthi uhulumeni akanamali ngoba wena nami sithekiswa inyanga nenyanga iyaphi kanti le mali khona lapho uzokuthwizwa linamali goqoqo kukhona imali eyintshontshiwe intshontsha kanjani imali engekho so kunezinto eziningi dadewethu ezingahambi kahle so ke umbono we-DA ngiyawuzwa mina kodwa ke mhlawumbe ngiphinde ngisho ukuthi ke i-DA akufanele ukuthi iqhamuke njenge-DA eyiqembu ngoba phela ingxenye yalohulumeni lo wokubambisana lo basebenzisana ngawo namanye amaqembu awu9 abathathe lezo zinto lezo bawuzidingida lapha ngaphakathi lapha abahlangana khona bese bekhipha isinqumo njengohulumeni ukuthi nakho ababona ukuthi akwenzeka uma khona imbono iDA nayo inelungelo lokuthi ikuveze lokho kuma committee ahlalayo eParliament kanye futhi na kwiCabinet ngoba inabo abantu abayimele kwiCabinet so ke into engezwakala ngaba ukuthi kube nembono ehlukile eqhamuka emaqenjini aphikisayo oMK oEFF namanye amaqembu angeyona ingxenye le coalition government so ke kodwa ke lilonke ke dadewethu ngasho ngithi okushiwo iDA ngiyakuzwa mina kezwakala impela ukuthi akube kube khona izinto ezenziwayo ngoba kuyabonakala ukuthi khona ongahambi kahle noma khona ukusalela emuva ekwenzeni umsebenzi ku-NPA ayithole lonke usizo elidingayo ngesikhathi sazama ukuthola imali asizayivala prof xa sibuyela pha ku-Ace Magashule kuba uyatyhola istate ngokuba mhlambe sizama ukumisa ngxi ifuthe lakhe kwezopolitiko njengoko sazi into yokubana ngumntu ebeligorha kakhulu kwezopolitiko ngoku uthi hayi istate simisa ngxi ingaba mhlawumbe zonke ezi legal proceedings eziqhubekayo zingaba nafuthe liphi xa sizawujonga kwi-career yakhe u-Ace Magashule ukubheka phambili kuyamlimaza dadewethu ngoba uma ukuthi mina ngumsolwa ecaleni ethile kunokhetho ngeviki elizayo abantu bazongibuka njengomuntu ongafanele ethenjwe ngoba kusekhona amacala ofanele ngiwaphendule so ke isikhalo sika Ace Magashule siyezwakala kanti kube kuthiwa icala liya enkantolo liqulwe kubonakala ukuthi uyaliwina noma akaluwini akwazi ukuthi kaqhubeke nenhlelo zakhe njengosombusazwe so ke isikhalo sakhe mina ngiyasizwa futhi siyiqiniso Prof masibambe ngazibini ngokwenza ixesha kunye nathi kwaye usinikeze nengxelo enabileyo malunga nabezinqenqeza phambili kwezopolitiko masibambe ngazibini benosuku olumnandi Right mbukelwe essay Enkosi kakhulu prof lo ke mbukele besithetha naye ibinguye uNjingalwazi ubheki Mngomizulu umhlalutyi ke wezopolitiko esinikeza ke incazelo enabileyo ngezisematheni kwezopolitiko kuyo leveki ingaba wena mbukeli luthini uluvo lwakho lubalekile qiniseka into kubana uyaqhagamshela nathi siSABC lihaye kodwa ngoku masithi qhwisi ibhatala amatyala ungagunqi bukele iSABC lihaye